Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ucela usizo wesifazane uSimangele Mnguni wasembazwane endaweni yasosindisweni wasenjwa ihlathi ngoba enethumba. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemede. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ongangibeza intatheli eka YouTube. Uthi usephila kanzima wesifazane wasembazwane kwaZulu Natal endaweni yasosindisweni othi ubolelwa ihlathi insuku zaphuma. Lo wesifazane uthi sekuphele iminyaka engaphezulu kweyishagalombili enalenkinga. Uthi usehambe imtholampilo eyahlukahlukene kodwa lutho usizo. Uthi lento yamqala kwento esathumba wagcina ehamba esibhedlela wasikwa kwagcina ke engakhonanga ukupheshwa. Usekuphele iminyaka ephila nalesimo esimphilisa kanzima. Uthi impilo yakhe sinzima kakhulu njengoba sekuphele iminyaka ebolelwa ihlathi engalitholi usizo wagcina ehlinziwe wabeseshiwa kanjalo. Uthi nasemphakathini usephenduke inhlekisa njengoba abantu bayamhleka uma bembona kulesimo sakhe. Uthi usephila ngokuhlezi eyifakele imask ukuze afihle isimo sakhe njengoba naye esezenyezo. uSimangele obevakasele ithuleleni organization ufike wacela usizo wachaza sonke isimo sakhe simphilisa kanzima. Ucele noma ubani ongaba nesandla kubalekelela ukuze akwazi ukuthola usizo naye aphile impilo ejwayelekile njengabo bonke abantu babe nokuphawula okahlukahlukene ngaso isimo sale intokazi ephila kanzima njengoba yagcina ihlinziwe yabe isishiwa kanjalo. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje entetshela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.